Lalela ngicela ukukusiza namhlanje. Njengoba nje udiniwe ukwatile kunabantu ongasabakhulumisi ngoba bakuhlebile, iqiniso akekho umuntu ophilayo emhlabeni ongahletshwa. Sihletshwe enkonzweni, sihletshwe emndenini yethu, sihletshwe emsebenzini, sihletshwa ngabangani, sihletshwa abantu esisebenza nabo ngokwamabhizinisi, sihletshwa sikuma-TV, sihletshwa emaredweni, sihletshwa emphakathini. Akekho umuntu ongakhulunywa kusho ukuthi uyaphila. Basazokukhuluma abantu, basazokuhleba abantu, basazokugxeka abantu, noma wenze kahle noma wenzanga kahle, noma uthule noma uthule, bazokugxeka abantu, bazokuhleba abantu, futhi ufanele ukuhlekwa ngoba usaphila. Kusho ukuthi lento ekuwe inkulu futhi iyaphila. Lalela musuyivalela uhamba uzonda abantu uthi ngoba basakhulumisi. Hleka kakhulu, phila kakhulu, live life like never before. Vele bafanele abantu ukuthi bakukhulume. Vele fanele abantu bekuhleba. Akekho umuntu ongahletshwa, nami ngiyahletshwa, nawe ngiyakuhleba, nawe basazokuhleba. Akekho umuntu ongahlekwa futhi ongagxekwa emhlabeni. Bonke abantu abaphumelelayo bayagxekwa. Bonke abantu abaphambili bagxikiwe. Bonke abantu abanotho bayahlekwa. Abantu bakuhleka noma uhlupheka. Abantu bakuhleka noma udla kamnandi. Abantu bakuhleba noma uhamba ngemoto encane, noma uhamba ngemoto enkulu, noma uhlala kumenshini, noma uhlala emkhukhwini. Abantu umsebenzi wabo umlomo wokuthi udle uphinde futhi ukhiphe indaba ezimbi nezindaba ezinhle, namehlo ukujaja baconclude bona baqede. Lalela, yekela ukuphila impilo yokuthi abantu bangihlebile nempilo yabantu. Useyivala phila impilo yakho bengathi awuhletshwa. Umsebenzi wala emhlabeni umuntu uyahletshwa, sokuhleba uze uyofika ethuneni. Bawusihleba sisiyofika ethuneni, bakuhleba noma sewuncwatshwa, noma usebhokisini lakho bakuhleba abantu. Bakuhlebe noma sewuncwatshiwe, after 3 months kuqale kulotho ngoba awusekho emhlabeni. Uma usaphila kulindele ukuthi uzogxekwa, kulindele ukuthi uzohletshwa, kulindele ukuthi uzojajwa, kulindele ukuthi bantu bazokhuluma lokho abasuke bekuconcludile bona bakuqeda. Impilo yala emhlabeni